Eyo bafowethu sanibonani bafowethu yiso leso sikhathi kuthiwa yiyo leyo nkathi bafowethu iyaqala yanquma iyaqelaza ngokuseqopheleni eliphezulu ngomfoka Qwabe bafowethu sikuyo leyo nkathi ama male based leyo nkathi ama female based bafowethu sisasingene siyagodoza singene siyavundulula uthi kahle vele what's going on kwenzakalani lana bafowethu no my brother no my sister siyabonga my brother mfethu ukuthi usibhalele mfethu yabo ukuthi nje ukwazi ukuthi uthole kahle what's going on phakathi kwakho I mean phakathi kwe girlfriend yakho ne male based yakho yabo phela nami mfethu yabo le girlfriend yami angishaya ngayiduri mfethu yabona nje ngayihlehlisa kusa early sangitshela ukuthi baby kunganjani ngibe ne female based ne male based utshela ukuthi ungazongibhedela wena because I know ukuthi mhlawumbe kuba nokuganga ukuba khona wena ungazi angithi yabona uba igama mfethu uso uba isibongo so ngiyashanga sensuka uhlanga time mfethu shout out to mfethu so mfethu sizobheka bafethu ukuthi kahle vele what's going on bafethu lana asingayinaki imoto ngesize siphazamise alright siswami uba igama omuhle nguzama isibongo wakho uzwayo zama ukhuzwayo awuyithakazele mfethu oba ukhuzwayo mfethu usidina nabadina amakhosi so malandela ngokulandela inkomo zamadoda yebo mnguni ayibona ibohlobene phela nawo umnguni ngeke kuthi umnguni uyaganga sisi yebo into kanjalo awugangi angigangi uyamthanda lo bhuti boyfriend yakho kakhulu ngiyaqala ngiyaqeda ngaye futhi uyaqala uyanquma futhi nje uyaqala uyaqhilaza kanjani no siyabonga kakhulu mfethu yazi mahle lawo mazwi mfethu mawusizwa abantu abafana nawe mfethu abasitshela ukuthi like bathembekile kuma boyfriend abo yabo so uthe uhlala ngiphambi ngihlala la eMawoti kepne Mawoti kaL Mawoti phela idume kabi mfethu idume nje ngobugebengu idume nje like ngento eziningi mfethu engekho right yabo anganaki imoto lezi edlula la ihleze zikhona inhlala yenzeka vele le yabo manje my sister mfethu wamuhle mfethu kwenze njani ukhethelele iqhigu lelo yambo uthi kumbana lokho kubona ngasuke ngamthanda nje awubake kanje isaqala nje beka amabili amathathu isakhuluma kancane futhi my brother mfethu ngosongibuka kanjalo my brother mfethu ngathi ngincomela mfethu uthi inhle intombi yakho ayikufanele ngiyadlala brother mfethu inhle ichere yakho mfethu kamnandi inhle nje mfethu iqala yaqeda yanquma yaqala yaqhilaza mfethu cela uthi uyincomizwe mfethu uthi hayi inhle mfethu ifanelekile umuhle nami ngasuka ngakhetha kahle la suka nini madoda hayi bafethu ne-couple and rights nje bafethu I'm sure futhi uthi azikho imfihlo and my brother I'm sure ukuthi ayikho mhlambe into mhlambe engakwenza ukuthi uzucheat mfethu ekhona my sister mfethu ingahle ibe khona into efana nale hayi lutho mfethu my sister uthandana naye I'm sure yebo kunjalo okay so my brother futhi nawe kanjalo uthandana naye yeah okay so my brother besibhalelile la sis kahle uneyintsolo ukuthi kahle khona ukuqhubala uphasi kwakho ne male based yakho sis so iliphi iqhaza libanjwe male based empilweni yakho wenzani nje like umsebenzi wakhe yini empilweni yakho lo male based lo wakho aphela imale based yami sisuka kude naye umuntu engikhule naye so uyangixaka uso mekukhona izinto ayisolayo okay like ukuthi okay email based yakho wazwana nawe uqala ningakathandani naye and futhi naye bekwazi lokho okay but lokho esisakusho ukuthi kumele ukuthi nigange naye anigange ngifuna ukwazi senze lutho siyahloniphana nje alright sisayino ayikho inkinga my brother so bafo yini ndekwenza ukuthi usole ukuthi kahle khona ukuqhubala uphasi kwe female based yakho I mean ukwe girlfriend yakho ne male based yakho ukuthi nje mabe hambile kusenge hleze uzobuya ntambama nakhona nje samlindile ngoba usuhambe ethe uyokhamanzi like amanzi kusho ukuthi akhiwa sukele ekseni ehamba ne male based yakhe like mfethu ngiya understand lo nto ukuthi phela vele sigciwa into engafani singabantu nezinto ezincane futhi kakhulu yabo lo nto manje siswa mfethu mengahle nje ngicele la mfethu mengahle nje uyamthanda lo bhuti kakhulu and ngikuza ukuthi ungenza noma yini umkhombisa ukuthi uyamthanda noma yini nje alright sis ukuze umprovele mfethu ukuthi like awenzani lutho no male based wakho ngizocela nje ukuthi ungiboleke nakho ngani iphone sikwazi usimfonele and into engizoyicela ukuthi wena ukhulume naye umale based wakho ukuze so prove ukuthi kahlahla nhlanganiswa yilutho naye phela sinoso sakhuluma sathi ifone umuntu awuyithinta yeah phela njengamanje ngithi yabo ukuthi sifike kanqingetshe
la kufanele ukuthi kuphume khona iqiniso ukuthi kahle kahle what's going on phakathi kwakho ne-mail based yakho because yabo ngoba esibhalelile la hayi ngoba mhlambe esangana yini uney'nsolo ukuthi khona into eqhubayo la phakathi kwakho ne-mail based yakho so socela nje ukuthi usiboleke ifoni. Ifoni yami nje. No ku-right eyakho sisi ifoni but sicela ukuthi usiboleke ifoni yakho sisi. Angithi uthe uyamthanda lo bhuti and why wena wenza ukuthi eze solo ukuthi khona okuqhubayo la because njengamanje usuyanqaba wena nefoni yakho cela ukuthi usiboleke ifoni yakho finish. Musuba nenkani uthe uMamnguni hawu omnguni ababi nenkani kanjeni hawu wena musungenza ngikuphike wena yazi ngizokuphika mina uthi ungakithi angiyena waMnguni wakamhuni ha thina waMnguni asicheat asifebi futhi why pho ungenza ukuthi ngibe nezinsolo ngicela ungivulela sisi hawu my brother is right. Yeah, right. Mfethu I wish ngathi ungangayithola lento oyidingayo mfethu because yabo lengane le iyasho ukuthi iyakuthanda and yabo mfethu sicela usuxolise mawuthi lento le siyibhekayo la uyitholi because uzobe uflopile kakhulu ukuthi mfethu umuntu wakho umkhombisa ukuthi kahle kahle umthimbi yabo. Ngizoxoxa mengiqede la ngoba ngizona sengibona ukuthi hayi ngiyamthemba futhi naye siyathembana ayike into wrong ayenzayo. Siswami iseve kuba inamba ye-female email based yakho. Ngosifiso. Mseve mani? Ngosifiso. Sifiso lofaka inhliziyo noma ufake lento angazuthi lento elikhandeni nento eround la because ziba kutho sifiso la wena muphi lona inhliziyo noma Cha longenhle ungafaka inhliziyo. Cha simfonele siswami uzokhuluma nawe na i-time la noma uzodinga ukuthi kufonise mina. Nayo. Okay ngisacela simfonele siswami uzokhuluma naye into engicelayo uzombiza nginakhungana yakho ngizombiza ngobaby sizwe ukuthi uzorespond ethini. Shout out for Facebook sis sizobheka la ukuthi kwenzakalani ukuthi iqhubakalani bafethu sifonela uSifiso njengamanje uthe uSifiso ngithi sifonela uSifiso njengamanje bafethu iboyfriend yakhe sizozwa email based yakhe sizozwa ukuthi kahle kahle kwenzakalani phakathi kwakhe naye. Hey. Singazi sisana ukuphazamiseka kusadlula imoto lana akazwakali kahle angifuni phela ukuthi ezebamba ukuthi khona okuqhubakalayo lana yabo uthi ukhulume nomuntu wakho ke la kumele exolise uma ukuthi into esisolayo yikho yabo waphe phansi manje Tena mfana Evelyn ngicabanga ukuthi imezelo nje azakhipha imaphleti no azakhipha Sifiso. awubuye ke Sifiso. ya Njani? ngiyaphila phela Ngiyaphila nami. Wenzani lapho? ngicabanga ngawe Hayi bufesi ngathi unganami phela. Sure Sifiso. ayibo Hola and then so kamba kanjani? Correct. Hayi kunobhuti ocela ukukhuluma nawe la mfethu. Uyamazi lo bhuti no? Khuluma nawe. Hayi bela. Hamba kanjani zali? Usungidli ithende manje Sifiso phethe. Hey. Ufisa kwenzakalani wena noSifiso? Ngazi nje nakuthi akwenzakala lutho. Inumber point ifika kanjani emafonini nini? Siyazwana nje kuphela. Nange number phone. Yabo siswami ukuthi umebamba ifoni nomjinto uthini ukubiza ngobaby. And uyambuza ukuthi wenzani lapho ke. Lalela yabo uthi ushaya iflop njengamanje musukuzenza isilimo. Yabo cause ngiqale ngakubuza mina waba nayo ichance ukuthi ukhuluma iqiniso. But njengamanje lo mjinto ukubiza ngesithando sakho uyambuza ukuthi ubhizi ngani uyakutshela ukuthi ucabanga ngawe. Benzelani into yenzayo? Asenzani lutho. Anenzani lutho ukubiza ngobaby. Siyazwana phela. Like nizwana ngobaby niyabhebizisana. Khuluma phela ufuna ukukhuluma manje. Yenzelani into yenzayo mfethu ungamnguni. Besikhona kodwa so isidingo sokuthi ubiza amakhamera. No asikho isidingo sokuthi uzumbuze leyo nto wena ushaya iflop uvuma uthi ushaya iflop mfethu. Lento yenza wenziswa yini?
ukuthi angithembi vese usuku. Akakuthembi vele nami sesikutholile nje ubufazi bokuthi wayengakuthembi. Yini indaba lokhu uzenza isilimo? Phela sengaze ngife. Umuntu wakho lona wena. Asithandani naye. Yazi ngizomyela mina lo mbhuti kutabule ngempama ube yahlanya. Uphika into obvious. My brother mfethu, ufisa ukuthini kule ngane le? Yazi lo muntu wangithembisa ukuthi ngeke azangifebele. Mfethu. Kodwa buka nje manje. Ngibiza ocameraman la ngamathe bese ngiqala ukuthi kungakuthembi. Like and futhi le ngane mfethu uyabona ukuthi kwenza isilimo because kufebela nomngane wakho ukwesi. Uyishaya ngempama le ngane kuyadlala. So my brother ufisa ukuphetha kanjani kahle wena? So mina ngicacisela ukuthi usangithanda mqhubeka nomngane nami. Siswami, cela usuxolise mfethu uvuma ukuthi wonile kahle. Ungalokhu uphika into obvious. Ngeke ngivume mina into engayazi. Why mfethu uhlule ukuvuma into ongayazi mfethu? Why uthi uvume like mfethu khuluma into engahlangani lana. Uzwela uthi ukubize ngomuntu wakho lo muntu lona and ucabanga ngawe futhi. Why uphika? Usamthanda lo mjidi? Kakhulu. Ufisa ukwenza njani? Ngiyaxolisa. Uxolisa ukuthini? Ngiyaxolisa. Ukuthini? Ngicela sikhulume ngasese. Cha. Ukhulume khona lo cameraman. Khuluma ukuthi uxolisa ukuthini wena? Ngiyaxolisa so. Ukuthini? Xolisa ukuthini phela? Uthi umfebela nomngane wakhe, xolisa usalokho. Ngiyaxolisa ukuthi ngikufebela nomngane wakho. Useyakwazi lo mjida ngokwenkonzo yasekamereni? Cha. Okusho ukuthi bekusawumnxenxa kuphela. Yebo. Kodwa nakho lokho angithi kusawubufebe kahle kusho ukuthi ubumfebela lo my brother. Engayona inhloso yami nje. But yonke into phela mfethu iqale kucatshangeni. Why uthi wena bengayona inhloso yakhe? Into engayona inhloso into osukuyenze ngephutha. Inkinga ukuthi uswaka nginike vese isikhathi sakhe. My brother, le ngane mfethu ikhala ukuthi awuyinikeze isikhathi sakho. But njengamanje akusekho ukuthi sibuyele emuva mfethu. Le ngane le uclinic yona wena, awunaphutha kuyona. So ufisa ukumisa kanjani because lo muntu uyakufebela nomngane wakho futhi usuzombuka kanjani ubra wakho? Sengiphinde ngihambe nalo umuntu lona ngimzonda impilo yami yonke. Lo muntu lona mfethu uzamo mina mfethu ngamtshela mfethu sasanda kuthandana ukuthi mfethu ngizongenza noma yini ukuze ngize ngimthole. Lo muntu lo ngiyamthanda impilo yami yonke. Wazangithembisa ngeke azangifebele kuze ube manje bengimosha isikhathi sami sonke naye. Manje ufisa ukumisa kanjani mfethu? Usafisa ukulungisa izinto naye noma mfethu hayi phelile mfethu? Njoba ngisho nje ukuthi angitshela ukuthi uqhubeka nami noma uqhubeka nomngane nami. Siswami, so ubuza ukuthi yahlahle wena uqhubeka nomngane wakhe lokunikeza isikhathi and futhi lo kade wazana naye uMelbeast wakho uyabona noma uqhubeka naye. Ngiqhubeka naye. Kusho ukuthi niyaxolelana kahle kufuze aba ngibuzwe nalombuzo. Kusho ukuthi uyamxolela my brother. Aqhubeka naye. Bese ngimnikeze sonke isikhathi sami. Kaphe ingane enhle kanjena mfethu. Yambona umuntu ayini umuntu wali. Ngimthanda muhle impela kodwa manje ungiphoxile. Kahle usufisa ukugculisa inhliziyo wena. Ya ngona ngihlalele ngingedwa ngishimi. Awunomuntu bengimthanda. Ungiphoxile manje. My sister. Kusho ufisa ukuthi nihlukane kahle. So khona ufisa ukuphawula bese siya ngentetene. Ngiyaxolisa nje. No phela yena useshilo ukuthi akasakwazi ukuqhubeka nawe. Uyakwala uyagabha. Ngeke iyenzeke leyo. Nansi siyenzekile ushilo ukuthi umcacisela ukuthi uyamgabha mfethu akezwe. Yes, ungaphinde ungikhulumise, ungaphinde ungifonele, ungaphinde ungibize. Ukuzwela leyo nto sisi. Ngoba phela uyafeba wena. Khona ufisa ukukosha. Ahlukananga sinoso sathandana. Okusho ukuthi kahle sisuthandana wedwa. Ngoba phela yena asathandana nawe. Sithandana soba u2. No my brother I keep flop mfethu. Ngicabanga ukuthi okunye nokunye senokulungisa meseni ndawonye meseni nesikhathi yabo. But nje mfethu thank you so much mfethu ngesikhathi sakho mfethu. Uhlala kephi phambi? Ngihlala oHlange. Una indlela ukuhamba mfethu noma uzodinga uSecret Coastal? Ayikhona imoto yabafu ngizihamba ngayo. Okay mfethu hayi siyabonga kakhulu mfethu. Kusho sicela ukuthi ubungilinda nje kancane. Siswami. Khona into ekuthiwa yiphutha. Ungayimind imoto, ziyeke imoto edlulayo. Sikhuluma ngalento nawe. Khona into ethiwa yiphutha, khona into ethiwa inhloso. Ungaphindi wenze lento yenzayo. Ngezwe. Because yabona awucabanga ukube lo mjida lona like sebezobukana kanjani ahlahle wena uqhathizwe kahle. Akakwanelisi ubhuti. Uyanganelisa. But into ezincane. Kuthi nalomunye ngisuke ngamthanda. Usuka kahle uthanda 2 wena.
Kodwa ngikhetha yena ke. Uyahlanya. Like uyahlanya serious, uyabona uyahlanya. Uthanda abantu abawu2 like kanjani? Uthanda abantu abawu2, uthanda bangani? Uyahlanya. Iyenzeka nje leyo nto. How? Okusho ukuthi uyafeba, kahle kahle proud ukuthi hayi ngiyafeba mina. Vuma. Angeke ngivumi. No sisi unenkani ngiyakubona. Anyways ayikho inkinga mfethu but ubanjiwe ke. So ngangazi wenza kanjani na indlela yokuhamba noma Mina indlela yokuhamba ngiyakwazi ekhaya. oh akukho ngodi yanto. Cha akukho kuthi. Ungaphinde wenze lento yenza. Ngifuna ukuthi ngiphinde ngixazulule into efana nalena futhi. Ngezwe. Kumele umrespect umngani wendoda yakho. Ube right. Bye bye. Next time cool yazo. Eyo bafowethu iyo leyo nkathi iyo leso sikhathi bafowethu kuthi iyaqala iyaqeda yanquma iyaqala iyagqilaza bafowethu iso leso sikhathi sama male based sama female based kuvele kwafonelwa nje ibraza yathi hayibo sithanda sami ngicabanga ngayo lapho ushiyo icherry kamngani wakhe bafowethu asikwazi ukuthi sirespect opasina bethu bafowethu nani ma male based nani ma female based fuck off indaba yini bafowethu because male based abantu bethu nina get indaba yini eyo bafowethu siyabonga kakhulu cameraman angithathe ungise phezulu shwe